Nengizima Afrika kuphinda kuphi la kufinyelela khona uThisijula TV. Ake sikubingelele mbukele siphinde sikwamukele. Kunabantu ke othi uma ukhuluma nabo bezwe bese benza njengobushilo. Sikhulume sathi ngifuna umuntu ozofaka 1000 rand. Kunento engizomenzela yona noma ngeshonga ukuthi yini. Basukumile ke bafaka abafowethu bafaka baba babili. So kulabo abafakile ngithi nansi into angeke ngize ngikutshele ukuthi yini le. Angeke ngize ngikutshele ukuthi muthimoni lo. Kodwa kona ngithi nansi into. Kulabo abafakile ngizobiza oyedwa kwi-channel after insuku nje ezo7. Ngizozama ukuthola oyedwa ozobuya azosenzela i-testimony noma ozosenzela i-voice note mawukuthi ukuthi asenzele i-testimony ukuthi kwenzakaleni. Amaphasela waba ready siyawathumela. Njengamanje ngithi ke mbukeli ngifuna abantu ababili akudlalwa ke la imali le umuthi lo isiphakamo saseNdiya lesi abamahindu bayazi ukuthi le ntambo lena le zisho ukuthini kwelamahindu bayazi angeke ngikhulume kakhulu bayazi abaseGibhithe angeke ngikhulume kakhulu. Ngithi ke ngifuna ababili akukuningi ku2 kuphela only 2 futhi after this 2 angeke ngibe nako kunye. Ngifuna ababili kuphela abathi bona thina sikhathele ukuhlupheka asifune isithwalo sinawo 5000 rand. Ababili ozothi unawo 5000 ngizokunikeza lento le angizokunika into eziningi. Uma ifika kuwena lento uzoyithatha uhambe uyothenga ivows yezimbali. Thenga ivows yezimbali bese uyifaka phakathi bese ukhala khona lo mhlabathi othengwayo wezimbali ekuthiwa umquba. Uhambe uyothenga lo mhlabathi ufake kule vows yakho uyifake ngaphansi le mali le uyitshale bese uyayithatha nje uyibekele lapha edana ngilomela ivows yakho hlobise ngayo ekhaya. Ngifuna ukutshelwa wena ukuthi kwenzakalani angifuni ukuthi kube yimina ozokutshela. Azidlali la azidlalisa umuthi siyenza. Angifuni abantu abaningi ngifuna abantu ababili and ngifuna babuye bezela kwi-channel bazosho ukuthi cha usinikezile and siyasibonile ukuthi kwenzeka u1 no2 no3 angeke ngichaze ukuthi kuzokwenzekani. Lo ono doubt lo ucabanga ukuthi hey ngeke what if ungasondeli ungezi hlala ekhaya ungezi ungafaki lutho mawusacabanga ukuthi what if ungafaki lutho ungasondeli. Ngidinga umuntu njengamanje mina owazi ukuthi ufunani. Ngihambe kakhulu for ukuthola lezi zinto so akuzelanga ngizoncenga abantu. Kunomuntu ngempela njengamanje ohluphekile ngempela okudala elanda izigubhu ngapha nangapha kodwa simsizi ngalutho othi ngiyayifuna into ezomphilisa ngiyayifuna into yokuphila. Yileyo muntu engikhuluma babili 5000 rand uzofaka u5000 rand thumela iPepsi number yakho ngikuthumelele lento le ufike wenze lento engizoyisho sibone ukuthi kuzokwenzekana. Kulabo abama 1000 rand nazo izinto zabo ziready zizothunyelwa kubona. Kukhona omunye osathi mina ngisale ngephutha ngoba ngizenze zabo u5. Khona othe ngisale ngephutha mina ngisayifuna usenalithuba lokuthi usengalifaka 1000 rand 1000 lakho sikuede la kulabo 5 kodwa kulaba baka 5000 babili kuphela mbukeli futhi uma udoubt ungasondeli ungabuseza ngempela. Ake siphinde silungise la endabeni yezikhwama. Isikhwama sika 8000 rand zisele zimbili njengoba kuqala ubusika ngeke sibe naso abasebenze nabo bayazi ke njengoba kuqala ubusika ngeke sisaba naso sizoba nesikhwama sika 15 sibe nesikhwama sika 25. Kodwa umunye bebuza ukuthi kambe mangabe ukuthi ngifuna ukuzocela emgedeni ngiyeza ngicela ngumuntu osifazane ngikuma period. The answer is no. Awukwazi ungena kule ndawo kuma period. Uma period ungasondeli ngiyakwazi ukuza emgedeni ngizocela kade ngibulela umuntu izolo. Cha. Ungasondeli. Ngicela ukuthi before uze kocela emgedeni be honest to me. Ungitshela iqiniso. Uma ukuthi uke wenza i-abortion ngikhulu ngeke ngenze i-abortion. Sibe sesilungisa leyo nto before ungene lapha ngoba akuyona indawo yokudlala. Mangabe sithi siyasebenza mbukeli sithi siyasebenza kunento engizokukhombisa yona ngazi noma uzokwazi ukuyibona. Ngicela ubheke lapha ya. Mawubheka lapha ya amadoda lawa ya. Amadoda asendlini amadoda lawa ya.
mawukuthi uyabheka lapha. So kuyasetshenzwa kudlalo, alindele umsebenzi, alindele ukwenza izinto, alindele othi ngisondele, ngoba omunye umuntu uzothi hayi ithombe nje lezi engasho lutho, ithi ngisondele. Amadoda lawo, amadoda lawo alindele ukuthunywa, alindele ukuhamba ayosebenza, ukuthi khona uzobona ukuthi anyakaze. Alindele ukuthunywa, ahamba ayosebenza, ahamba. Amadoda alindele ukuthunywa-ke, alindele ukuhamba ukwenza izinto zenzeke. Masithi uzosondela, sikuthumelela, sihlala nawe endlini, asithukile, sihlala nawe endlini, khululeka. Sihlala nawe endlini, indawo esihlele kuyona njengamanje i-warehouse, la sikwazi ukuthi senze khona izinto, ila sikwazi ukuhlanganisa khona izinto, ngoba ngeke uhlanganise izinto ezijulile uyihlanganisele la kuhleli khona iy'ngane. Izinto ey'julile uyihlanganisele kuhleli khona iy'ngane, ngoba kushona phansi ukhakhayi. Kuye kufanele ukuthi uhambe ube nendawo la uzohlanganisa khona izinto, wenza izinto. Sithi-ke kumbukeli okhona ekhaya, odinga isikhwama, odinga ukuzocela emadodeni, odinga ukukhuluma namadoda amadala, amadoda amakhulu, amadoda agqoke amajazi amnyama, akasondele. Sithi akasondele. Ungaboni-ke kunje siyasebenza. Izathu sokuthi kube nje siyasebenza, islip sasebhenki lesi. Islip sasebhenki sizela ngoba kuzosetshenzwa. Siyasebenza mbukele, thina asibona labantu abafuna ukuveza izinto ey'fensi, siveza izinto zokusebenza, kuyasetshenzwa la.